Ngithini? Ngithi mina bongoba Sanibona. Wena Susan. imaki ayivala. Oh. Hi guys, ninjani? Ngiyaphila mina. Hlehlela phela baby imaki yakhe yavaleka. Yavale. Eyakho. Okay, bafethu sanibona. Ngiphethe umuntu wami la uKhisha, noKhisha uphethe bani? Ngiphethe umuntu wami la ubonga. Wenzani? Okay. Wenzani? Awubheki. Wenzani? Suka lapha. So bafethu, welcome to our YouTube channel. This is Bonga and this is Kiss. Kisha. Okay. We have a baby. Guys, namhlanje sizokwenzani? Okay. Namhlanje sizowenza sifonela abangani bethu. O labo bantu aba close nathi esicabanga ukuthi bengasigoqela mangase kuthiwa sisenkingeni. So fonela umuntu ayedwa noma bawuthu. Unomngane omfana niyangiyanyisa lonto leyo. Nawu nomngane entombazane ngiyanyanyisa leyo nto leyo. Kumele ngiyifake la mehlo but asikho lapho. Nginomngane oyintombazane. But I think usemsebenzini manje akanozo answer. But sike soqala ngaye usisi lo wali sabhala imessage. Angani noma nami usemsebenzini. Kodwa okay. Kodwa baningi abantu sibaziyo. Yeah. So qala ngalo ola ngakumina. So ithi into ke sizobabuza ukuthi izolo angithi benginawe angithi izolo. Yabo. Naye lo sisi lo uzobuza umuntu wakhe kanjalo. Okay, let's go. Okay. Ngicela ukuzama ukumfonela. Ngibona ukuthi ngizomthola yini. Usefe ngobaby. Hayi kahle. Okay, ngivala inamba yakhe. Naku Sanele Mbokazi. Ngiyamfonela, angazi uzoreacta kanjani, angazi uzothini. Speak. Angazi, ngabe ma. Singisondele la kimi. Hlezi ke ngatholakala efonini lo muntu. Ushela Hello, Keisha. Hello Sanele, unjani? Ewe, Keisha. Ngiyaphila mfethu. Yazi khona into eyenzakalayo phela lana. Kwenzekeni? Uright man, sesipethini right? Nginobonga la. Uyangiphikisa ukuthi benginawe mina izolo. Manje angazi ngenze njani. Angithi benginawe izolo. Wena bakithi. Angazi ke manje ukuthi ngithini ngoba manje lokho anephika angisazi. Ngcono ngobuyazi. Wasona tisubuye udlala amanye amagame yini. Lutho. Athembakali ngisho katuna. Nami ngiyaxakeka ngazi ngempela ngenze njani. Ngiyamtshela ukuthi yazi izolo kade nginoSanele sahamba sayoshayela inyama sabuya sayihlalela phansi ayikho nje into ethena kade siyenza. Hayi ube nami bhuti uyangizwa kodwa yena. Uyakuzwa. Hayi ugcono bafo. Phela bese ngiqaleka mina ukuthi umuntu wami isikhathi esithande kusuke ekseni bese azobuya ngabo 8. Hayi mina ngihlangana naye ngekhathi seminyana. Ngoba bekade ngiphume etohweni mina. Yebo. Mfethu ngiyabonga ke. Manje uhlale naye ngakasino na iminyana. Hayi iminyana ibhuku yami around 1. Imali bafuna ihlwane nini naye ihlwane ngawo 8. Yeah. Bafu ngangcono ngempethe phela bese ngifutha mfethu eyibu. Hayi ngcono bafu ngiyabonga mfethu. Ungaphatheki kabi mfethu. Hayi correct bafu. Ngiyabonga ukuthi uneqiniso mfethu. Sure. Bonke iqiniso lakho Bram sure. Sho ngizobuye kuthinteke. Bewumnandi izolo. Sharp beauty. Sho. Yey. Yini lokho kanjani tani? Oh baby. Sesadlala nje eminyana kade ngiphuma esifaneni. Isadala mfana wami. Ngifinde ngikuthembe. Kodwa sisho ukuthi ungayiqiniso.
Hawu baby. Hawu baby. Umngale ekugcineni kosuku. Sekanjani manje sifonela omunye wentombazane. Yo, Sibone ukuthi yena esothini isitori sakhe. Oh baby. Ngifonela umngane wami uThembeka. Sho Thembeka mama unjani? Ngiyaphila, hayi wena. Ngiyaphila. Angisakwazi. Awu ngikhona. Ima mfethu, yazi nginobonga la ifoni loudspeaker. Benginawe ngithi izolo, ngikade sisetani. Besendaweni indaba. Oh, ukuthi phela manje mfethu angisazi, uyangiphikisa manje ukuthi kade sindawonye izolo. Manje angazi ukuthi ngene njani. Sengichaze, ngachaza. Na Why nama engakukholwa because besendaweni. angazi nami indaba. Angazi. Hayibo, ngicela ukuthi nawe uzolo kungibuza ukuthi hawu yini indaba ukuthi kade kakugcine kumele uthathe sidawoni izolo. Why lo? Exactly, ngisho nami siyangithusa phela abanye bose. Yazi mfethu ubonga bese lesifefe. Nalabo uyamazi ukuthi unjani. Yazi mfethu sengichaze kachaza. Ngiyamtshela ukuthi uyazi ukuthi Nawuchazelani kakhulu ube ulazi iqiniso hayibo. mfethu yabona nje. Okay, ingcono kodwa ngoba uyakuzo. Aka-relax hayibo kade hayi ngcono phela sengisukile mfethu umuntu kade kimgcine kusona uyazi uzohambe ngo-8 wethu umshayeli ngaye engekho la uzobuya ebusuku ngabo-9 hayibo. benihlaliphi benihleli kephi etawuni ngoba iy'tolo ziyavala ngabo-5 Besihlele home. akasasebenze nje uyekile uyekuthanda hayi ngeke ayikhokha ngirente ihleli isikhokha yimina begcineni Bengikufihlelile ngisaqhubeka ngiyasebenza. oh hayi ngiyabonga ngayo iqiniso le ngiyabonga ngayo iqiniso ngento engekho nje hawu Cha. lula nje. mfethu kungcono ngayo mfethu hayi kungcono mfethu ngiyabonga ukuthi uneqiniso mfethu Ngiyabonga. Sokhuluma-ke bekumnandi kana izolo ngihleli nawe ngijabulile ukubona. uyazwakala ukuthi intombazane eyisontelayo engazwani namanga Wangabe ngiqamba angeke nomuntu oqamba amangaki. hayi usengitshele kakhulu wanga uthi ngefethi into eyihlangene namanga wena uzwani nayo and futhi uyayisontela uyasonta vele and phambi kaNkulunkulu akwaqamba amanga vele njengamanje and njengamanje unasisi wami waqamba amanga uhleli ngikuthemba ngithi hayibo ngiqamba amanga. ngiyabonga ufunge ngaNkulunkulu ngoba vele uyasonta Angeke awufunge ngoNkulunkulu ngoba vele uyasonta ngifunga uNkulunkulu ngingaqambela namanga hayibo. Hayi, Ngiyabonga. ngiyabonga. Also sikhuluma ngokuthinta lethu. Okay sis, bye. Bye. abangani bawakho yebo ngokufela wena ukangaka wena Hayibo. Sifika kanjani manje lapho? mina ngizofonela lapha manje bheka Fona-ke phela. okay let's So far uzosebenzisa ifoni yakho. sesifoni yami drop Abangani bayakhetha. Yilokho engishoyo. Abangani bayakhetha. So bona le video ngikabona. Khona ucash send ozolandela la bambi i-reference njengamanje. Ekugcineni siphuma ngephini. so labantu nokuthwala umuntu labantu laba ibona bawufakaza ngempilo yakho emshadweni wakho Ay kulungile sobonana. mngani wami kunjani Ngiyaphinjani. ngiyaphila mfethu eyijampile lana mfethu mfethu nginowala so ngiyamtshela mfethu ukuthi izolo bengihlalele nawe mina akangikholwa mfethu so ngicela umtshele mfethu ukuthi
bese idlalele nawe so2 izolo manje ngazi cabanga ngezinye izinto mqanjana nje umfebela and stuff ngomtshele phela nangi la ngifaka la speaker phone ayizwela network Fona ngekhona. mngana mngangilahla otherwise ngokubotha ngikona qinisa yini baby ayax Sebampi. Your call has been forwarded to voicemail. Bese tunabangani. Bese tunabangani. Akayibambe phela. Your call has been forwarded to Uyayidrop. Drop. Why drop? Shidlala run away ukushuthi. There was a car bag. Asimfonele ngefoni yami. Asimfonele phone yami. Asimfonele. Baphi lo seflo egcineni ngesibona naso semsebenzini. Zama omunye futhi. Jeez. Ubambe. Ngomzamo siza ukukhuluma naye nje. Ngoba kuza khona. Akekho omunye ngaphandle kwalolu kwalethi nje. Ubaba. Hayi ngiyangazi ngaloo ndlela. Ubani? Ungayibani. Pero rapidito. Ish, la cámara. Oh, no, jeez. Jeez. Oh, sasayipheke nokusayipheke. Hayi bukahle wena, hayi bukahle wena. Usuthi akusasayipheki. Akusayipheke. Hayi ba. voicemail. Wena konke abantu bakonje na voice ready. Awukahle uyazi Abantu abasebenzayo. Ubaba bomunye. Uyabazi nawe. Ubanje omunye ngamzana. Azameni wakini. Ngibano. Hayi angifuna ukubreak trust between wena no. No. So zamabani ke from uba omunye Nani. uba omunye ngakwenzeni. Yazi asidonsi seyazi. Phela kumbana mina yazi yethu sabakufanisi. Thank you mami. Cabanga. Uma ngafasi mina yabazi into amaxhosa nami. Cabanga fast. Ubanje. Bye. Ngiwazi ke lo muntu oyekuclose nami mhlawumbe umuntu ongaziyo phela. Yilo kade ngikusho nje kayisiqaleni. Ndebe sifana lana besane inkinga kodwa lapha basi. Okay. Ubani pho? Abekho ndawonye nokheke emsebenzini. Angazi. Ngeke ngenze njalo ukuthi khulileka. Khulileka. Ayizongena voice. Subscribing your Hawu. Mkwazi kwaba umdati okwabonke. Awukahle phela wena futhi nabantu abaclose nawe. Abekho emsebenzini bagrawa. Basemsebenzini bonke nabantu nebhebheni. Ngizanazana abantu basebenzayo. Nami nje bayasebenza. What? Ah, damn it.
Let me think. Ubanje. Zama Angeke. Ngifanele. Mana nje amamba kanjani? Yaphileka. La kuyaphileka nami. Yazi mfethu. Zama Angeke. Ngifanele. Mana nje amamba kanjani? La kuyaphileka nami. Yazi mfethu nginequeen la mfethu ngisenkingeni mfethu ungilamlele mfethu. Awu njenge out. Ngifaka kula speaker phone la mfethu. Ngiyamtshela ukuthi benginawe mfethu kusukela ngo8 kwaze wayeshayela u5. Ma mfethu akangikholwa mfethu awutshele mfethu nali la kula speaker mfethu. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila behleli nabo bo. Benihleli nini? Izolo. From isikhathini to isikhathini. Around ubani past 8 kanje. Benike. Esilanga sesifanele. Nihlwana ngasikhathini? Ubani kwathi 5 kanje 5. Ngiyabonga Bram. Ngingasichekanga isikhathi. Ngiyabonga Bram into lemtshela yona. Mfethu. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga bhuti wami mfethu iqiniso lakho. Alright. Manje ubonga. Wona bhuti. Sazoyenza nje aphathe le jitsani. Noma inini bhuti wami ungitshela nami usuready. Kusasa ukhona? Ya ukhona. Ungitshele mase uphume esipanini. Alright. Sure. Sure. Badala pagawin. Okay, nito siya network, babe. Okay, babe. Okay, guys, give me water. Get it, water from gano'n dyan. Water from gano'n dyan. Your call has been forwarded. Brav, drop. Drop. Ba't ito siya network nje? Ayikho into enje. Uyabaleka. Kiyabalik. Uba bese mshafu. Bangi-understand bese ukheli kayo bayisondela ukheli. Bayisondela ukheli. Bayisondela. But at least ite-grand ukuthi akuyeke kahle. Hayi kulungile. Imaphephi ngingekho omunye. Sithanga uzwala kade ngifanele izona. Mntwana uphume ukuthi ngibona isikhathi kufonela ngokuthi ngibona. Mzwanga mfethu hamba kanjani? Mfethu yazi nginequeen la mfethu yazi ngicela ungisize njani. Alingikholwa ukuthi mfethu izolo ngiphumile abanye kanti ungifonela ungitshela ngise ngakuwena. Ngawe hlala nawe wazwashaya ekuseni mfethu baye lingikhoya la litshe sikade ngijona and stuff mfethu yabo. Mfethu awutshela ngithi ngiyalitshela iqueen mfethu ukuthi izolo ungifoyelile ukuthi angizokuchecka phela lapho soyichilela kwaze washaya ekuseni. Manje iqueen la mfethu uyangiqulisa lelitshe ngiqamba ngiqamba amanga yabo. Ngicela utshela bese nawe mfethu izolo mfethu nali la speaker. Bakithi. Sanibona ma. Yebo njani? Ngiyaphela njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Bese uba ngifonelwe mina izolo ma. Ngiyaxolisa kakhulu. Nakhona bengimtshela ukuthi ngimoto sayo yini. Ngihamba yabo shayirani kancane ngiyaqolisa mina ukuthi ngimdlela ukuthi ngaphandle
authorization yakho. Naze nabuye ekuseni kodwa bafethu. Hawu mama ngiyaxolisa. Mina ngisiphutha mama. Ngiyabonga bra wami mfethu. Ngiba ngilamulela mfethu. Asawuxoxa mfethu ngiyabonga kakhulu njami ya. We grand. Sure. Hey, yabona thina. Ayikho ukuthi buza umuntu ukuthi bekingekho. Intangekho. Yazi abale? Intangekho. But I think asibajele sibedlala. Asibajele. Okay. No, sobatshela manje sobatshela eceleni. Abayibona ukuthi badlalwe kanjani nawo ngiyazi bazoyibona siyaxolisa guys. Siyaxolisa bese kuyadlala. Hayi kodwa bafana bami. Ngibonga support. Hayi bafana bami. Siyabonga. Hey, La bafethu noma inini khehla. noma inini wafana bami. Wazini? Wazini? Wena wazini ukuthi noma inini wena uthini? Ngithi noma inini khehla ngiyavuma ukuthi Uvumani. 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 Wazini? Uvumani. Wazini? Uthi noma inini khehla uvumani. Wazini? Wazini? Hayi asili. Ey uyala ngabe uphuma uthi wabasikona sishayana. Hawu. Wazini? Bokuthi Ngiyambona. Wazini? Uliyani ungazofunga gazi ukuthi sake mhlambe sashayana phambi kwakhe akaziwani nabantu abalwayo. Manje manje siyaka qeda uthi shh. Bafethu, thank you so much for watching. Bafethu, siyabonga. Siyabonga kakhulu guys, siyabonga kakhulu. Bese ngqothuzi. Iphini ke. Kodwa wena uzokhuluma indaba yakho. Indaba ukuthi wena uthi wala kanjani. Nami ngisazoyikhuluma manje futhi yakho. Indaba uthi wena noma inini Wena yini ukuthi noma inini? Hey, ngokubulala zona zami zothu. Nami ngomdala. Ngokubethela amanzi kahle. Amafutha mina. Ngokudubula. I-acid. Sebebetha okahle. Siyadlala guys ngalezi zinto esizishoyo. Siyadlala. We love you. Ozothola lo cash send awu enjoy enze show athenge iqede eziningi. Kuyashisa manje.